Hey, yo, what up, good people? It's your boy Swiso Kamahaya. Namhlanje bafesi ngiphumile. I'm here to interview one of the youngest entrepreneur ala show. I know her while back esafunda esikoleni, but then asondeleni sizwe kabanzi ukuthi igama lakhe ubani, nanokuthi yini emenza ukuthi ecabange at a very young age ukuthi eqale ibusiness. Ngicela ukuthi nihambe nami ke njengamanje sisondele eduze kwebusiness lakhe. Uzosichazela kabanzi ukuthi ungubani, wakwabani, lento ayenzayo uyiqaliswe yini, because this is very encouraging for abantu abasakhula nabancane. Mhlawumbe bazomotivateka nabo ukuthi benze izinto eziright emphakathini nasempilweni, belungise emaphutheni abo asebewenzile empilweni. Asambeni ngeshows ukuthi usisi usiphatheleni. My sister, come on, ngiyaphila njani? Ngiyaphila mfethu. Yes. So, ngizwile kusiwe nebhizinisi ngalibona ku social media ngase ngathi ngabe yiphutha ngingezi uzoku-interview ngibuza ukuthi kuhamba kanjani. So for our viewers at home abakubukele abangakwazi, can you just give us a background ukuthi igama lakho ngubani, ukhule kanjani, ukhulelekile? Yeah. Sanibonani guys, igama uLisa Khanya wakwaMayisela, known as uLisa K on all my socials. Born and bred la eShowe. I grew up nje khona la eShowe. I went to Little Flower Primary, ngase ngaqedelela eSunnydale Secondary. uLisa nje is an outgoing person, umuntu othanda ukuhleka, yabo, likes making friends. Othanda izinto, bangazi izinto kuyayithanda, especially food. Okay. Hence why ngila. Singakafiki leyo conversation because vele namhlanje sokhuluma ngokudla. Ukhulela eShowe mfethu wena ungathi ukwenze umuntu onjani, because this is a very small town. Izinto eziningi ama opportunities, izinto eziningi nje zi-far-fetched eShowe. Kube ngcono mhlawumbe mawuseThekwini noma ku Richards Bay. So lokho wena as a person or as an individual kukhande kanjani? Yeah, I feel like if umuntu okhulele eShowe njengoba usho ukuthi ama opportunities awekho maningi kangako, but as umuntu osuke eserious ngento ayifuna empilweni, you should build those opportunities yourself. Mawubona ukuthi khona into engekho kanje zama ukuyakha wena ubone ukuthi uzoyaphi khona, because nje kuningi ongakwenza nje uyiqalela wena ungazi ufuna ukuyohlala kwenye indawo. You have to be happy ngetown lakho okhulele kulona, just as I am. Before singene kwebusiness lakho, there's a bio you sent me. Ngithe mangifunda le yampahla ngezwe ukuthi wena you are self-taught cooker. Ungitshela kwenzakalani ubani wakufundisa ukupheka, cause ngiyeke nje vele uvuke ekseni ukuthi you are a first time cooker. What happened? What inspired that? I'd actually say what inspired me is ukubukela chef kahle on television, you know, but as intombazane ekhulele ekhaya nefudumayo, ekhaya khona ugogo khona uma ngikhuliswe yibona, so obviously yibona bangifundisa ukupheka. So mangithi a self-taught cook ngichaza ukuthi angikaze ngiye esikoleni ngokufundela ukupheka. Yebo, ngafunda nje kitchen lasekhaya, ngizama konke kitchen lasekhaya. So ukudla okupheka ekhaya kini ubhuti wakho, ubaba wakho, uma wakho, owathi mangabe ukuphekile nje bese sicela amasamo, ungazi yiphi nje leyo meal yakho waziyo ukuthi yazi first if ngingakunika le meal nithi nifuna ukudla ngayishaya? Lasagna. Ngiyatshela everyone bavele bathi abasuthanga, yabo nje ilasagna yami specialty. Anything with pasta kahle ngabe pasta Alfredo, chicken Alfredo, anything with pasta, but nje ilasagna ekhaya bayithanda kakhulu. Okay, phuma ekhaya kini njengamanje, going out to the streets, uyodayisa kubantu. What was the vision? Wacabanga kanjani, because uthi you had a vision of being a chef or a cook at a very young age? Wabona kanjani lokho? So njoba ngangifunda business studies, I've always wanted to start my own business. And then ngabona ukuthi because I enjoy cooking, I really love cooking, why not infuse those two kube cooking ne business? So maybe start a restaurant or something like that, yabo. Kwasho khona ukuthi ngaleso sikhathi ama-funds asuke engekho. Ama-funds ayateka strong. But nje it has always been iphupho lami ukuthi ngiqale into elento engiyithandayo phakathi, but also eletha imali, uyabo. So ekhaya kini, who was giving you support kuyo yonke lento, because this is not a very easy journey, this is a long journey. Ubani obekusupport ekutshela ukuthi mfethu lento okhuluma ngayo Lisa, this is possible, mina ngizokusupport ngakho konke enginakho. Ungathi ubani nje leyo muntu empilweni yakho odlala iqhaza? Ngingasho ukuthi almost everyone ekhaya has indima yabo,
but ke umuntu engasho kakhulu ngingasho ukuthi umkhulu wami. Umkhulu. Yes, he is the father figure empilweni yami. Uyena owangisiza futhi financially to start this business ngoba wabona ukuthi kahle kahle le business leli could go very far. So he really believed in me. Wanginika konke almost konke kwakhe ukuthi ngiqale le business. So I'm very grateful to him. Okay. Nangokumkhulu njengamanje ukhipha yonke into anayo, ukhipha uthando lakho lonke ulifaka kuwena. What are the challenges obhekene nawo? Trying to secure a sport, trying to secure a container, ngiyayibona inhle, branding, imishini, stock, cause ngeke uvele usukuyoqala uyodayisa ungenalutho. Exactly. So ngingasho ukuthi ngenkathi ngithola i-idea ukuthi ngiqale ibhizinisi angivelanga wanginika on the spot. I had to wait because I had this idea ngiqeda ukuphuma high school 3 years ngiphumile high school, so I had to wait ngibekezele ngoba ngitshela ukuthi angilinde isikhathi esithile until sizokwazi ukuthi siqale ukuvula ibhizinisi. And also getting permission from the municipality also idinga ukuthi ubekezele nje yonke into yakho ibe straight, get your books in order because it doesn't happen overnight. It doesn't happen overnight. Yonke into yakho kumele ibe straight in order for you to attract ama-customer amaningi. So njengamanje you are a mom of a 3-year-old. Yeah. Obstacles obhekene nawo because uthena you lost friends, money wasn't tighting. Take us through that journey. Unengane na 3, kumele uvuke ekseni uzelane ebhizinisini lakho uzodayisa. How is your day to day or your week usukwini lakho? So I'd say I'm very privileged because as I said ngikhule nogogo. Okay. So most of the time yena uhlale khona ekhaya, she takes care of the child, but the decision engayithatha is to not go to a tertiary because my child was young at that time. Very young. So yeah, I had ukuthi ngingayi esikoleni ngihlale ngimgade. I lost friends because most of my friends didn't have kids at that time. So now you're a mom, senama responsibilities angapha. A lot of responsibilities. Into othi mawuyenza uhlala ucabanga ingane kuqala. You know, so me starting this business was me wanting to secure a future not only for myself but also for my daughter too. So abantu abaningi if bebaningani noma khona izinto eziningi ezibehlekalayo empilweni banokuthatha ama setback a 5 years, a 10 years. Abanye bagcina bethatha ama setback forever. What inspired you ukuthi yazi ukuthi njengamanje I'm a mom, I need to wake up, I need to provide for my child. Kumele ngivuke ngibe umuntu ebantwini nami ngisho intuthu. I'd say Uma raised me as a single mom. Okay. So she inspires me every day. Ukuthi ngisho ngabe kuthiwa naye she got me at a young age. Ngisho ngabe kuthiwa ufacana yiphi inkinga empilweni, you have to wake up uyithuntuthe ngoba no one is coming to save you actually. Noma ungasho ukuthi someone is there, someone no, you are there for yourself. So and my also inspiration is umamncane wami who is uyena or she's my late mamncane. So when I started this business I thought of which uyena obi-branding ke so uzosiza izinto behind. So ngayiqala nje behind yena uyi-inspiration kakhulu because wayehlala ngitshela ukuthi ngisho ngabe even if you fail a test you can't say ngizophinde ngifail. Kumele ubuyele emuva uphinde uyiqale. So for omama abangangawe, let's say nje la nje eShowe in this small town abasebeneyingane abanye sebeyeke ukufunda, abanye bayeke emsebenzini, yiphi nje mhlambe i-message noma i-motivation ongabanikeza yona ukuthi bafethu there's still a chance you can still become someone empilweni. Inkinga obhekana nazo empilweni are not the ones azokutshela ukuthi njengamanje ubheka kodwa kumele kube mindset yakho ekuthatha ekubeke la ufuna ukuya khona. Exactly. So to ingane ezincane, teenage moms, anyone nje obhekane nokuthi unengane out there, having a child, yes, it's a setback, but also akusho ukuthi kumele uhlale ingona phakade. Uyabo, raise your child, ukhumbule ukuthi yonke into oyenzayo awusazenzeli wena wedwa, wenzela kanye nengane yakho. So wena uwazi ukuthi okay, ngoba mina I did this and I didn't get a chance to do this. I want my child to get more than I got. Yes, lokho engakwazanga kuba nakho mina mele ingane yami ibe nakho. So nje wena nje kumele ube ne-inspiration yokuthi ingane yami manje inspiration. So kumele ngivuke manje. I-priority yami njengamanje yo. Ngivuke nje manje ngiyophandela nayo ingane. So let's go back to your business. Your first 1,000 rand uqala ukuvula nje because okay, take me through your first day uqala ukuvula. Kwakunjani? Kwenzakalani?
the day before that, I was very nervous. I was very nervous. I was like, what if people don't come? What if people, you know, there's a lot of thoughts going on in mind. But during the day, my first day of opening, I got like many supporters from my old friends, my old classmates, from my relatives. So that really pushed me a lot to say, hello, yeah, Zing, I could continue with this. I was nervous, I don't want to lie. But and when I got my first 1,000 rand. Yeah, I was about to ask, when you got your first 1,000 rand, because look who business is moving now. It's moving. Ngayinika umkhulu yonke. Yazi nje naye ngamnika cash, I gave it to umkhulu wami. Ngathi nje nali 1,000 and he was very happy. Wajabula kakhulu to a point where he started tearing up. Uthi how yazi naye benokusaba as much as he supported me. But ubenokusaba ukuthi mhlambe ngeke kuzokonakala yabo. So yeah. So ngokugcina upheka kusho izinto ucheck izinto lapho ngoba manje angifuni ukuthi ulahlekele ama customer noma kushe ukudla kwakho. I do right. Cha ilokho mfethu angifuni ukuthi kufika ama customer la esithola ukudla usengasekho standards esirayo. Yeah. So when I would say you are driven by faith. By faith. Empilweni yakho yonke into mawuyenza kunoNkulunkulu phakathi. So for njengami nje anganasting usukhuluma ngayo ngibeke esombeni ukuthi you are driven by faith. What do you mean by that? So my favorite verse, since I was a child, okay, I grew up in a family ehamba isonto. Bayakholwa kakhulu basifundisa nathi ezingane ukuthi kumele sihambe esontweni, we have to pray. So iverse engihlale ngiphila ngayo is Luke 1:37. Abangaziyo nje, that's my favorite verse. Ithi nothing is impossible by God. Nothing is impossible by God. Nothing is impossible. Okusho ukuthi nje akukho kungenzeki uma uNkulunkulu enawe. You know, my granny always told me about faith. Kumele ube ne-faith. If ungenayo i-faith, then awuna vision yokuhamba phambili. Kumele uzitshele ngisho into ingakenzeki ukuthi le nto le izoyenza. Imali iyeza. You have to like call it out, ube ne-faith. And mina ngibonile kungisizile kakhulu lokho ngoba ngangihlale ngisho when I say something igcina iyenza. Hey boo, she's speaking as a businesswoman, man. So how many months or how long have you opened your business? So we started on the 2nd of July. So I'd say 1 month, 3 weeks now. So in terms of marketing, usizwa yini? Is it a word of mouth or WhatsApp? Noma abangani bakho abatshela abanye nabanye. What has been the best mode of marketing? I'd say umndeni wami utshela abangani babo. So yeah, I could say social media kakhulu. Social media has a lot of influence, posting, TikTok, everywhere. Abantu basibona kanjani. Okay, let's say I'm posting this video on TikTok njengamanje kunomuntu ohlala eThekwini wakhona la eshowe abanye bahlala ko Cape Town ko Maritzburg khona sebehlala ngisho overseas uDecember bayabuya abantu beze emakhaya bafuna ukuzochecka indoors best eatery bangatholani la ekhaya. Sacela nje usitshele kumeni yakho ukuthi uphetheni ku-inspiration yini awuyidayise nje umuntu obukele ekhaya. So la kaNtobesti guys, our best seller is amakota odumo. We have amakota, we have burgers, smash burgers, we have wings, we have Dagwoods, we have Vos rolls, Russian rolls, you name it. So kahle kahle siletha ikasi flavor la ema-suburbs esimkhona. Thank you guys for watching. Please subscribe and share this video. Utshela abanye betshela bangazi ukuthi unto une bakery cishe ngathi bakery yebo une eatery ela eshowe. Singase hospital la esibhedlela akekho ongasazi umuntu esibhedlela saseshowe. Khona lithi flower ngapha khona eshowe high ngapha. Sibonge kakhulu. Ngicela utshela abangani bakho nabangani bakho betshela abangani bakho ukuthi khona ukudla la ekhaya. Danko.